Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibona, izolo ngomhla ka-2 kuFebruary 2025, i-ANC yaseGauteng ngizothi irally ebeyinayo le-Alexandra, lapho khona uPanyaza Lesufi bekawomunye wama-speakers. Wayeyiphostile-ke lento, ngiyakhumbula ukuthi ngenkathi uFikile Mbalula uSecretary General ayikhuluma nabezindaba, wathi bahlangane njenge-NEC base bedecide ukuthi iGauteng ne-KZN ngoba ila bafuna ukurestructure khona aweza ukubabika ama-rally. Kodwa sayibona iposter yayithi kuzoba ne-rally e-KZN, yayithi futhi kuzoba ne-rally eGauteng, uPanyaza Lesufi uzoba uspeaker. Ngizamile ukufuna ivideo le yalo mcimbi obwenzeka namhlanje kuyipage la i-ANC, kwi-channel yabo ebhalwe @my ANC. Ngangayithola ngathi ngizama ukubheka u-General Secretary uFikile Mbalula, ngathi akaphawulanga lutho, ngathi ngithi hayi ngenhlahla-ke ngase ngidibana nevideo kaPanyaza Lesufi. Kodwa-ke iningi izinto ayikhulumile, njengokuthi ethi bafuna ukuthuthukisa abantu base-Alexandra, ngeke bayiyeke i-Alexandra nje. Ngaze ngazibuza ukuthi hawu, ukuba i-ANC ayiluzanga amavoti amaningi eGauteng, beyizobona nini ukuthi i-Alexandra idinga ukulungiswa? Okay, angiphume lapho. Kodwa nje ngiyafisa ukukucaphunela leyo nto leyo, uzwe ukuthi uthini uPanyaza mayithembisa abantu base-Alexandra. Kodwa kuyona inhloso yevideo namuhla. Inhloso yevideo namuhla ukuthi uPanyaza uthi i-ANC ayidingi i-DA. i-ANC nje shuthi i-ANC ayidingi i-GNU. Siyamazi ukuthi vele yena umuntu omelene ne-GNU. Kodwa kungesuye kuphela, noColin Malachi oyi-president ye-ANC Youth League naye futhi akakholelwa ku-GNU. Into engizoyenza kuqala-ke ngizocaphuna ivideo yakhe la bekathembisa khona abantu base-Alexandra, bese-ke siqhubeka nevideo sesiye kule okuyiyona eyinhloso yale video yamuhla. Kodwa ngingakayifaki nje ivideo kaPanyaza Lesufi la athembisa khona abantu base-Alexandra. Ngiyacela usubscribe kule channel, ulike le video, ushiye umbono wakho lapha comment section, join ne-membership yale group yale channel. Iqala ku-R20 ngenyanga ukuya phezulu. On behalf of the government that I have the honor to lead, the government of the ANC in this province, we want to apologize. This Alexander that you are seeing, it's not a good Alexander, and something radical must happen. We have just briefed our leadership that we want each and every department of government from national, each and every department of government from the province, each and every department of government from local government. We are taking all our budget of 2026, 2027, and we are bringing all those budgets here in Alexandra and change Alexandra once and for all and ensure that the people of Alexandra have their life. We can be proud of this Alexandra, comrades. It must take us as the leadership to improve this Alexandra and ensure that a better Alexandra emerge. People of Alexandra, there is a new land that we have earmarked. We are finalizing it with your municipality. People of Alexandra, there is a new funding that we have acquired. People of Alexandra, we have learned from our mistake of Alexandra renewal. The new intervention of Alexandra will be better, will be bold, will be quick, so that we can change the conditions of our people here in Alexandra. Ngiyathemba umzule ukuthi uxolisile kubantu base-Alexandra, wayesiyabathembisa ukuthi cha, njengo-government babonile iphutha labo, into abazoyenza nje kunomhlaba omusha sebeyayiqeda indaba yabo. Kune-funding futhi abazoyithola la abazokwakha shuthi ilokishi elisha khona, abazomuva abantu base-Alexandra bamuvele khona ngoba bathi indawo afuna bayilungise. Izethembiso zabo-ke lezi abayishoyo.
Angifunanga futhi ukulanda into eziningi ngilanda ama-video amaningi la abethembisa khona abantu base-Alexandra ngoba inhloso yami akusiyo kule video kodwa la uyethembisa abantu base-Alexandra. Mina angeke ngisho lutho, mina ngizimela ngithatha ihlangothi. Kukuwe nje ukuthi wena uzwa kanjani futhi wena ubona kanjani. Uma ngathiwa ungase-Alexandra noma uyayizwa lento le, ngicela ukuze ukuphawula kwakho la ku-comment section. Ngizwe ukuthi wena kulezi zethembiso ezishiwoyo wena ubona kanjani. Lento ingikhumbuza omunye unyaka la upresident kuyisona wasithembisa i-bullet train wathi uzokwakha i-new city. Kodwa-ke mhlawumbe usaplane ukuyakha angizukusho lutho futhi. Ngifisa-ke manje ukucaphuna u-CIC. Angimazi u-CIC noma uyaprofetha noma umuntu onjani ngoba unokukhuluma izinto uthi uyabuka le zinto leziyenzeka. Angimazi ukuthi ulwazi olungakanalo yena usuke elithathaphi, kodwa ngizocaphuna yena ekhuluma nge-GNU. Emveni kwakhe bese ngicaphuna uColin Malachi, bese sigcina-ke ngokuthi utheni yena uPanyaza uma ekhuluma nge-GNU ngoba iyona inhloso yale video namuhla. Ngicela uzwe la. This GNU will not last because Ramaphosa, if he doesn't sign Bella Bill, those people of the ANC are going to remove him. And if he's not removed now, anyway, he's going to 2027. There will be a new president of the ANC who will be elected on the ticket of anti-GNU. You saw one of them was even singing as Funi GNU, the deputy president. The person who's going to be elected is a person who's going to fight GNU. It will not last. Everywhere else is being rejected, but people keep on imposing it on members of the ANC. So, comrades, we are waiting. We are going to enter this thing of government. We are just waiting. You will see. Obekhuluma la CIC Commander in Chief we-EFF Julius Malema esho ukuthi i-GNU izophela ngeke izilaste futhi ngoba uRamaphosa kunento efuneka azisayine. Uma engasayini i-ANC izomkhipha bese ifaka umuntu lo o-anti-GNU. Yazi ukuthi uPaul Mashatile uDeputy President naye ungomunye wabantu aba-against i-GNU. Kube uyu Panyaza Lesufi naye ungabunye wabantu aba-against yona i-GNU. Asazi kodwa ngeke ngabuka kulezi insuku ezedlule ngesikhathi esayini expropriation bill upresident isukuma i-DA yathi yona ANC ayibonisananga naye ikhombisa ukungayihloniphi. Washo lagcwala umlomo uDeputy President uPaul Mashatile ukuthi no, i-DA uma ehlulwa ukwamukela ukuthi isayiniwe le bill futhi le bill kudala yaba khona, uma kubehlula lokho nama-minister la uma kwehlula ukuthi bayi-implemente le bill abaresign abaphume ngoba ekhombisa ngokusobala akayincengile i-GNU. Angithi sicaphune nangu uColin Malachi uzwe yena uthini bese siya ku-comrade uPanyaza sizwe ukuthi uthini. The DA is invited by the ANC, the GNU. You don't come to my house and want to set up the rules. If you're in my house, you work by my rules. The Minister of Basic Education has learned very fast. You have seen her in the beginning, she was jumping around. She's now aligned. She's implementing the Bella Act. That one of Public Works want to implement. Don't worry about it. It's just jumping around because if you don't implement what I do in my house, I remove you. Now, there's no minister who's going to defy the instruction of the president in this country. We don't need the DA to govern this country. Our doors are open for political parties that are aligned to our thinking of what we want to achieve to govern this. If the DA is tired of being the GNU, they must go. We don't have a problem of them leaving. We'll invite others who have repented. I'm sure wherever the EFF is warming up. They've repented. You can see they've become calmer. They are now disciplined because they know the country can move forward without them. Now, people have learned very fast that the ANC-led GNU will act in the interest of the people at any moment. Kunento interesting esho uColin Malachi la ifana ncama shi nesho uCIC uthe
abantu laba ngoba bekhuluma nabe EFF wathi nje ibani nesineke, be patient, asilinde nizobona nina sizongena thina ngoba uthe bona bazongena babe ingxenye yokubuswa kwezwe kwi-GNU ngoba i-DA izophuma. Uthi Colin Malachi uma i-DA yenza ingafuni ukuba ingxenye ye-GNU i-EFF iyaviva ukuzongena. Hayi shuthi CIC no Colin Malachi khona ulwazi abanalo ngoba phela bona bakubeka ngokusobala ukuthi hayi uKoleni uthe i-EFF iyaviva ilindele nje ukuthi i-DA yenze iphutha bese iyangena ngapha uCIC uthi hayi khululekani sizongena lapha ya kwi-GNU sizoba ingxenye yokubuswa kwezwe ngoba i-DA izoshiya. Kazini bona abayazi noma bayaprofeta noma khona ulwazi abanalo asazi kodwa nje ngizwe iba interesting le ndaba. Kanti uma sengilalela uPanyaza ngase ngithi mina hawo lokukhuluma kwase kuyanda manje wabe ngithi kuyancipha yini kahle kahle le khulunywayo thina esingayazi. Ngifisa manje ukucaphunela comrade uPanyaza Lesufi uzwe yena ukuthi uthini mayikhuluma nge-GNU ne-DA ngoba kwi-GNU i-GNU consists of 10 political parties kodwa i-political party abanenkinga nayo nabangayizwisisi kahle i-DA la manye ayawahluphi kakhulu kodwa njengathi akubanjesane kahle nayo noma bayithandi kakhulu i-DA. Sizocaphuna ke manje uPanyaza Lesufi sizwe ukuthi yena utheni. Memveni kwalapho ke sesingayivala ivideo kodwa ungakhohlwa ukusubscribe. Shiya ukubona kwakho kwi-comment section. Ngizwe ukuthi wena emveni kwazo zonke lezi nkulumo ubona kanjani. Manzi angene endlini, comrades. We want you, comrades, to sharpen your spears. We want you, comrades, to be ready. We want you, comrades, to be powerful, to defend the ANC and remove it from those that think they can hijack the ANC. Helen Zille is not a member of the ANC. Democratic Alliance is not a branch of the ANC. And the DA must stay away from the affairs of the African National Congress. Comrades, we have to reclaim the ANC from those that think that the loss of the ANC in the previous election give them the right to interfere in the affairs of the African National Congress. This ANC is ours, and this ANC belongs to our people, and no one will take over the African National Congress and will defend this ANC with whatever we have in our powers and whatever structures we have, because no one must control the ANC outside the structures of the ANC. Comrades, for us to defend the ANC, we must renew it first. For us to defend the ANC, we must make the ANC strong first. For us to defend the ANC, we must ensure that the ANC belongs to our people and the ANC does not belong to individuals. Ngiyathemba ke nawe uyazwela njengoba esho ukuthi i-DA ayiyona imember ye-ANC. Helen Zille akayona imember ye-ANC ngakho ukuveza ngokusobala waphela into ebahlanganisa ne-DA ukuthi baku-GNU bonke. Manje ukuveza ngokusobala okusho ukuthi kubantu esazi ukuthi bamelene ne-GNU ikakhulukazi i-DA ku-GNU uPanyaza Lesufi, Colin Malachi no Paul Mashatile. Kodwa ke ukusho kwabo lokho ngicela ukuzwa umbono wakho ukuthi wena ubona kanjani njengoba besho bona ukuthi bona nje abayidingi into efuneka bayenze ukuthi ba renew i-ANC bayiqale phansi. Uma ucabanga wena ANC sengabuyela emandleni isengabuyela iphinde futhi iwine iKZN iphinde iwine eGauteng njengoba bantu base Alexandra mawucabanga kusengenzeka na. Ngithi angibuze nje lo mbuzo ngoba phela i-ANC iliphathile lezwe yaliphatha iminyaka ewu-30 weminyaka eliphethe lezwe. Usho ukuthi kule 30 years
uma ngabe babe neplan ukuthuthukisa impilo zabantu base-Alexandra babengeke bayithuthukise kule 30 years. Ngoba engikucabangayo lokho kucatshangwa yimi ukuthi bangabathembisa abantu bayithathe lo ndawo, kanti istrategy sabo sokuthi bethi kubantu hayi ngoba nisivotelanga asisakwazi ukuqhubeka nale ndawo besinenzele yona. Mina ngithe angisafuni manje ukulalela izethembiso, sengifuna ukubona umuntu owenzayo. Futhi ngiyakujabulela ukubona i-political party yenza okuthize noma kuthiwa kayiphethe lapho. Mina nje ngokwami personal njengomunye umuntu abantu abavotayo ngizovota ngoba ngibona imiphumela, hayi abantu abeza nezethembiso. Kodwa ngicela ukuza umbono wakho. Ilokhu nje mina ngikulalelile ngathi hawu kanti ANC shuthi ihlukene phakathi. Kuyo kukhona abangayifuni i-GNU, kuyo futhi khona abangenankinga ne-GNU. Hayi ngiyabonga kakhulu, mina nawe asidibane kwivideo elandelayo.